From 1991, Mazondo, kwaze kwaba u2004 ngingena moto. Ngeke ukhohle ukuthi ngangike ngithi ngingena etekisini, amahlona ayengiphatha sekudlalwa intshumayelo yami lekuthiwa Izwi Legazi. Ngibona omama laba abangenamahloni sebengikhomba ngesithupha kanje, bethi lo khulumayo uye lo. Uthothi ngisetekisini 444, sengidumile, sekunengidlala oKhozini, kuney'ntshumayelo zami 444, hlalisane ngikhona la, ngibona ukuthi bakhomba mina, but ngabekezela, ngahamba kwaze kwathi, mfowethu, ngo-2005 yaqala i-breakthrough. Ngathi imoto yami yokuqala kwaba yiPolo engayithenga eVryheid. Ngaqala ukuba nemoto ngingakwazi nakudriver. Ngaba naleyo moto, waqala kuNkulunkulu wangenzela okuhle, wangenzela okuhle, wangenzela okuhle, wangenzela okuhle, wangenzela okuhle. Waqhubeka uThixo wangiphakamisa. Into ethe igcina ibhama, ngake ngavela nje kwelinye iphepha, kwathiwa ngithwele. Abantu uma sebeqala ukumelana necalling yami, badestroy igama lami, kwathiwa ngithwele. Ngeke ukukholwe, Mazondo, njengoba ngikhuluma nawe ngisuke okhaya ngiyoshumayela emaXhoseni, la khona anginamoto. Ngadlelwa, ngathathelwa yonke into, nabantu ababengisponsorisha kwathiwa ngithatha amagama abo ngiyowafaka ey'nyangeni ukuze bethi bayanginikelela, kube ngathi bathintwe uNkulunkulu kanti ngibathakathile. Kwaphuma kwelinye lamaphepha lokho ukuthi umfundisi uMpungose wodumo lwamatende sekuphenduke isibunge sakhe saba isichitho, ngoba nalaba abantu abazenzela izinto zabo, uma befuna ukuduma, babona ukuphakama kwami, ngiphakanyiswa uNkulunkulu, mase befuna ama-customer, base beya ngegama lami ukuthi njengoba ngigcwalisa iy'tediyamu, ngigcwalisa amatende, ngihamba kubo. Kwanenyanga yimbe, angazi yayithenga obani noma yayifunela udumo kubantu, yangcolisa igama lami, ngakhishwa ephepheni. Angikhohlwa, ngangila eMaritzburg, ngimise khona elikhulu itende, cishe u5 points. Kwathi ngolesithathu kufona omnye umngane wami, umfundisi wasePort Shepstone, uthi, "Mpungose," ngizwe uyangimotivate nje kusena umfundisi. Hawu, motivation yani? Cha, ngithi ebese ethi, "Hawu, ubungakaliboni ini iphepha?" Ngithi, "Lani?" Athi, "Hayi, ingani mane kuphumile phethumela bayokuthengela iphepha." Abekho nabo, ngabathumela isihloko emagameni amakhulu: "Umfundisi wodumo lwamatende, isibunge sakhe siphenduke saba isichitho." Ngadestroywa ke. Ngangihamba mina ngetekisi Quantum engangithengo lababela eMlazi, babebona nganginetekisi mina elalibhaliwe ukuthi Izwi Legazi Revival Crusade. Ngihamba nge-Land Rover, nginey'moto, ngiyishintsha njengamasokisi. Abantu bengithanda, besupporta, bethi bathanda ukukhuluma kwami nokuthi angiphakeme, ngiyakwazi ukukhuluma nabanye abantu, ngoba ngale kakhololo, ngale kathi hayi, kukhona insizwa. Bethanda nje ukuthi uma ngikhuluma isiZulu sami siqosheme, siyezwakala. Zaphela zonke izinto. Mangisuka nje ngiyoshumayela emaMpondo, njengoba ngikhuluma nawe njengamanje, mina nginamahloni ke, anginamahloni, ngidalwe nje kanje. Makukuhle kuhle, makukubi kubi. Njengamanje ngasuka ngama hike, njengoba ngimanje nje ngihikile, njengoba ngizela emsakazweni. Anginamoto, anginalutho. Engangithi khona ngiyayithenga, ivele ngiyithenge zindala, ifile, ishibhile. Ngaphika ukuthi uNkulunkulu, mina ngiqala ukushumayela ngo1991 kwaze kwasha u2004, kusho ukuthi u14 years lo ngingenamoto. Angikwazi ukumiswa zimoto, ngingayenzi into uNkulunkulu ayibeke kimi. Kuze kube manje ngiyahamba nje, anginamoto, ngihamba ngama-hike, ngiyalifta, ngicela abantu bangisize, bangithathe bangibeke noma ngihike, ngoba kukhona into uNkulunkulu ayibeka kimi. Kodwa namhlanje ngiyabonga ukuthi ngithole leli thuba ukuthi bonke laba abangimonazelayo bebona isiphiwo somuntu ongafundile. Ngiyacabanga ukuthi abanye bacasulwa ukuthi lo muntu akafundile, akanaso nesingisi esitheni, kodwa yini emphakamisa kangaka? Akukho kuthwala, eyami indaba ikaThixo. UThixo wangenzela umusa ngoba nganikela mina, nganikela ngemfundo yami yobudokotela. Ngangithi ngizoba uye, ngapledge, ngathi ngilahla lobu budokotela, ngiyosiza, ngisebenzele umama ukuze impilo yakhe ibe right, ngoba ngibona ukuthi uzofa. So ngicathi kwaku ama benefit lawo ukuthi uNkulunkulu ngenza ipledge. So ke umfundisi uMpungose yilawo, Mazondo. Ngiyashumayela nje, ngiyimina nje, angikwazi okunye. Bakhuluma ke konke, bathi ngiyenyangeni, angizazi nezinyanga nokuthi kanjani kanjani inyanga. Mina ngayigcina kithi selashwa sonke, sibizwa phela makuthiwa kuthiwa sihlobe, sibiswa zonke, sigcatshwa obambe inyanga, into engahlangene. Ngangazi ukuthi alula, ngambona uNkulunkulu kuze kube namhlanje. That's my journey. Akawadla amandla omuntu. Yes, Lord. 9 imizuzu sibheke lapha kulona ihora le-12, 12 o'clock. Silibeka phansi uhlelo Indumiso. Phela-ke uNkulunkulu akawadli neze amandla omuntu. Siqhubeke nayo imibuzo yakho laphaya ey'nkundleni zokuxhumana. Nangu uPhumlani ebuza ukuthi ngicela ukubuza ukuthi uyaya yini esihlotsheni uma ngabe kuthiwa kunomsebenzi othinta abangasekho ngoba ngiyaye ngibone abantu abaningi abasindisiwe baye bathi abayimbandakanyi yize kuyimisebenzi ethinta abantu basemakubo. Umbuzo omuhle lo Phumlani futhi kuluthi ngiwuphendule. Mami mina ngithatha inkolo yensindiso angithi umuntu kufuna akholwe ngendlela akhulule ngayo nangendlela ambulekelwe ngayo. Mina into engihlanganisa nomndeni uma kushoniwe ngishona ngithi shi esifeni ukuthi kufiwe kuze kube kuyangcwatshwa. Uma sekwenziwa imikhuba le engingakholelwa kuyo mina njengoba ngingumKristu osindisiwe bangigcina mdla kungcwatshwa. Uma sebenza lokho okunye kwabo ngisuke ngingasekho. Kodwa uma kushoniwe ngifaka i-overall uma kusekhaya ngenze yonke into esuke yenziwa njengelunga lomndeni ngoba phela ukufa kuyimvelo, ukuganana kuyimvelo. So uma beganwa nje abafowethu noma beganwa abantu abami bengasindisiwe ngiba ingxenye ngoba basuke benza into eyimvelo engewona umkhuba. Ukuganwa nokushona izinto eziyimvelo engewona umkhuba. So ke ngiyaya kulezo mase besenzela okwabo ngoba vele ngisuke ngeze ukuba ingxenye yaleyo nto, angifuni lokhu ngiyobaxaka beze bethi asimenzele okuthile okwakhe eceleni ngoba basuke kufuna benze into yabo. And ke bangihlonipha abantu bakithi ngoba ivangeli engaliphila ngalihamba laqonda lathi thwi, bangihlonipha nje mase bayangibikela nje njengoba futhi kubafowethu imini engathi sengikhona asebaningi abadala ukuthi baba omncane noma baba senza ukuthi senzela ukuthi sikutshelela ukuthi uma sekwenzeka ngoba lezi zinto zethu mazezenze ezinye zinotshwala phakathi, angifuni ukungakusho lokho, sigcina sesishayene sesilimazene, uyobuza ukuthi bekwenziwani ukhona umdala ungazi. So ke bayangiripotela njenge-elder. Ungakhohlwa ukusubscribe kuyo le channel ehamba phambili. Please subscribe, like and share.